Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi la ekwababa angomhla ka-19 June. Kubi guys, kushuthi-ke uGcwabe uDumisani uke wacela indodana yakhe uMhlaba ukuthi arane leli bhizinisi lokuthi badilive izinto obuqhoshosho lapha enkampanini kaZwelakhe. Shuthi-ke namhlanje bekuwusuku lokuthi aholele lezi gebengu ezisebenza ngobuqili. Uthe nje sathiwa enikeza iy'mvilophu zemali kwangena uZwelakhe wabuza ukuthi kuqhubekani la ekhaya. Hhayi-ke waqamba amanga-ke uMhlaba wathi hhayi bebeshoda ngemali. Ubaba-ke uke wangithuma ukuthi angibanikeze imali bebeshoda ngemali kamashonisa abasebenzi bale khaya. Wathi hayi bo, i-contract yale khaya ayikaze nakanye ithi abantu mebeshoda ngemali benikezwe imali ngokuba umashonisa. Nina nikuthathelaphi lokho? Wathi hayi mina angazi bafo, uyazi ngimusha kule nkampani uGcwabe owenza yonke lento. Wathi yabona-ke kuzomele ngikhulume naye uGcwabe. Wathi ungakhulumi nobaba, mina ngizokhuluma naye, ngizompholisa yabo ngimthambise. Wathi okay, kulungile kwenze lokho-ke, angifuni kwenzeka izinto eziwubuqhoshosho le khaya. Hambani nina, phumani la. Exosha labantu akade-ke ezobanikeza imali uMhlaba. Wabaphuca naleyo mali kuma-envelopes-ke guys. Hey, kwakubi nje. Sekusuka lapho-ke uZwelakhe ngoba uhlakaniphile waye kumfowabo kaMhlaba okuthiwa uNhlanhla, umfowabo omncane. Wathi lalela la, ubhuti wakho unento ayenzayo engayiqondi kahle. Uthi uthunywe uGcwabe ushonisa abasebenzi bala emsebenzini banikeza imali. So nje ngifuna lelo bhizinisi laba abalenzayo liphele ngoba ayikho emthethweni lento le. Umqaphe ngicela umgadele yena nje ubheke ukuthi uyaqhubeka naleli bhizinisi alithunywe uGcwabe. Wavuma-ke ngampela-ke guys uNhlanhla. Wamane nje waqapha amehlo ukhozi laphaya kuyena umfowabo uMhlaba. Ngampela-ke uhambile uMhlaba waphinde wabanikeza labo bhuti abawu-2 ama-envelopes anemali. Wase wathi namhlanje ebusuku-ke bazokwenza i-delivery enkulu and imali abazoyenza lapha eyi-profit bazohlukaniselana bobathathu. Hey, kanti ukhona guys uNhlanhla uyayibona yonke lento. Uthe mefika nje wathi hayibo, ngoba ngithi sizivalile la emsebenzini, le delivery egcwele kangaka iyaphi? Wathuka kwathi akome guys uMhlaba. Wathi bafo, hayi cha, unganaki wena. Wathi utshontshela ibhizinisi lasekhaya wena. Kahle kahle wena ushaya isandla esikufidayo. Wathi labantu nje abazile awukuzosebenza. Musa uqamba amanga, le mali esenvelophini yaphi? Wathi ha bhuti. Wamuncenga guys uNhlanhla ukuthi angayithi ivule indaba kuZwelakhe. Kwasho ukuthi vele-ke ngathi uNhlanhla ufuna ukuhamba like ngendlela eqondile, akafuna ukufana njengoDumisani nale ndodana yakhe eyiphice kuthiwa uMhlaba. Ufuna ukuthi nje yonke into ibhizinisi lakaMkhize iqonde. Wamane waduba wahamba, kubonakala nje ukuthi uyomtshela uZwelakhe. Waphathwa yikhanda same time guys uNhlanhla. Lapha elokishilo guys uNhlanhla ukuthi like yabona nje ngizomane nje ngimtshele ubhuti uZwelakhe ngoba akwazi ukuthi ungashaya isandla esikufidayo. Yo guys, wathi ukukhuzile ubhuti ukuthi musa ukwenza lento yamashonisa kanti nenzokuwesi nihambisa ama-deliveries, inkampani isivaliwe. Kade siqedile ukudiliva, iyaphi le delivery? Yo guys, uMhlaba-ke usenkingeni. Akupheli-ke lapho. Le koMtawunge guys nakhona kushubile. Umndeni wonke kaBahumi ucasukile njengoba sekubuye lesi sicholo lesi esivela kaMkhize. Umane nje kwadliwa i-breakfast wangamkhulumisa nhlobo uBahumi. Hhayi-ke uthe methi uyabuza udade wakho omncane uTsholo ukuthi kwenze njani kwathula kangaka etafuleni. Hhayi uBahumi wakhomba nje ngamehlo ukuthi umqhele ubuyile. Wayemane wayifunda incwadi ivaliwe ukuthi kushuthi isizathu ukuthi yena benoZwelakhe sebebuyelene. Hambile-ke guys uBahumi waya le ofisini likaZwelakhe yochaza ukuthi abazali abekho happy neze ngokubuyelana kwabo. Wamane wathi uZwelakhe kulungile, ngizohamba ngikhuluma nobaba wakho. Wathi hey, usukhohliweni wena ukuthi ubaba wamnikeza isiqwayi. Wathi noma inini mawubheda kule relationship akushaye ngaso. Ecaca ukuthi usidonsela amanzi ngomsele, uzokuqeda wena uMtawunge. Hhayi wathi myeke uzokhuluma nami, okay? Wena nje myeke uzothi mase pholile bese ngiyakhuluma-ke mina naye ubaba. Guys, akupheli-ke lapho. Udadewabo kaBahumi wafika amvakashele lapha e-ofisini lakhe emphathele lunch. Wamtshela ukuthi lalela la, wena ungabi nandaba nobaba noma sonke isikhathi bukade ulwela ukuthi-ke bekuthande like ube yi-golden daughter yabo. So manje uma baphoqa ngoba ulwela impilo yakho la, ikusasa lakho leli. So uma ufayithela uZwelakhe, hawufayitheli wena wedwa. Nathi sihlahlela indlela yokuthi mase siletha abantu bethu bakwazi ukuthi bavume uma benobaba.
Yo guys, wenza njalo ngempela-ke uBahumi. Utheme ebuyela endlini, ufica uma wakhe uqoba utamatisi, uthukuthela uganunu wabo. Wathi, sawubona ma? Wangavuma. Wathi nje, Wathi, hayibo ma, ngithi sawubona. Wathi, ungitshele ntombazane, umthetho wakho lesicholo silethele ekhaya uqonda ukuthini ngaso? Uyasidelela sinobaba wakho. Kahle kahle ufuna wena ubaba okhamelwe inhliziyo ngenxa yakho, he? Lo mfana usidelelile. Wathi, ma, mina ngizama nje ukuthi ngilwele uthando lami nozwelakhe. Wathi, musa ukuyisho leyo nto. Wathi, wena ma ubuzofila kanjani ukuthi mhlawumbe abakunikeza ngiy'busiso ukuthi ushade nobaba? Wathi, ungalinga ufanise ubaba wakho naloya mfana udelelayo. Wathi, yabona futhi lesicholo lesi ngizosidestroya mina. Silaphi? Wasibheka isicholo, Bahumi wamvimba uma wakhe. Waqeda lapho wathi, wema, yabona lesi sicholo asiyindawo. Lesi sicholo siyophuma lamhla kusuku lami lomshado. Qha, uma ngokuthi angakashadi lesi sicholo asiyindawo. Casuka-ke guys uma kaBahumi waphuma endiza endlini, kubonakala ukuthi impela yena nendodakazi yakhe abasoze baphinde babona ngeselilodwa. Kupheli-ke lapho, hambile kuBahumi wayofonela-ke isoka lakhe uzwelakhe, wakhala kulona washo ukuthi ucela nje amthathe amyise somewhere ayoshaya umoya because she's going through the lot. She's going through the most. Ayike guys, akupheli-ke lapho futhi. Le koMkhize namhlanje kudadewabo-ke kaZwelakhe kuthiwa ukhethiwe. Umane nje wabiza uma wakhe, wabiza u-anti wakhe, washo ukuthi-ke sebezoba nomzukulu. Bajabula guys, betshela ukuthi ukhethiwe uyena okhulelwe, kanti cha, ingane-ke ekaMuzi, lo mfanyana wakhona umagcino-ke ozalisa everywhere. Babe ukuthola ukuthi uMuzi, hayi guys, abamshayanga kanje, uze wabaleka wemnyango wocasha ngamatafula. Kodwa-ke okubuhlungu kakhulu ukuthi uthe nje esathi ingane yesi-4, hamba uzalisa yonke indawo, kwabe kufika uGcwabe wamane wathi nje, hey, yekanomfana, uyindoda lo, kumele andise isizwe. Kubonakala nje ukuthi ukusho lokho ngoba vele kuyingane angayizali. Ufuna nje like ingane zabafowabo vele zidestroyeke, akanandaba nazo. Esikhundleni sokuthi akhe ingane ukuthi ithathe unkosikazi yenze into eqondile, uthi ayiqhubeke izalise everywhere because iyindoda kumele yandise isizwe. Imagine guys, kunzima. Aphela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama wanqobile nophathela amazibela ekwababa angomhla ka-19 June. Kubi guys, kushuthi-ke uGcwabe uDumsane uke wacela indodana yakhe umhlaba ukuthi aranele libhizinisi lokuthi badilive izinto obukhoshosho lapha enkampanini kaZwelakhe. Shuthi-ke namhlanje bekuwusuku lokuthi aholele lezi gebengu ezisebenza ngobuqili. Uthe nje sathiwa enikeza iy'mvilophu zemali, kwangena uZwelakhe wabuza ukuthi kuqhubekani.